Njengamanje-ke nginodade omncane engizothanda ukuthi yena azazise. Sisi wami unjani? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Dade bengicela ukuthi uzazise nje, mina ngiyakwazi kodwa ngicela ukuthi wena uzazise. Mina igama lami nguMinenhle kodwa abantu abaningi bangazi ngoNatasha K. Ngisuka kwaMaqumbu kwaMaphumulo kodwa ngokuhlala ngihlala eNdwedwe. Alright, hhayi-ke sengizwile ukuthi uNatasha K, ngoba ukuthi abantu abaningi ngiyacabanga ukuthi usho endimeni yomculo, angithi? Yebo, so namhlanje sise-Playhouse emcimbini la ku-celebrate khona u-10 years inkosi yamagcokama isemculweni kaMaskandi, uqeda nokuperforma. I-performance yakho uma ngabe ngingathi nje i-rate ku-scale esuka ku-1 siye ku-10 ungayirate uthini? Ngingayirate. Ungesabi, yakho le performance i-own. Hayi ngingayirate half ngoba angizazi noma bengi-good noma bengi-bad ngoba abantu abangibonile ibona abaziyo ukuthi bengenza kanjani. Alright, hayi lokho kusho ukuzethemba uma ngabuyeka abantu ukuthi bekulokhuzani kube yibona abaku-rate-ayo. So Natasha, ama-plans wakho kusuka manje kuya phambili athini? Ama-plans ami ukuthi ngifunde ngibe mdala ngifeze amaphupha ami. Yebo. Ngakhela abazali bami ngibenze bebe proud mase ngilandela iphupho lami lomculo. Ngikuzwa kahle, ngithanda ingxenye la uthi khona uthanda ukuthi ufunde, uma ufunda ufuna ufundele ukuba yini? Ufuna ufundele ukuba yi-lawyer. Alright, hhayi-ke kusho ukuthi umculo wakho nawo uzobe usesandleni ey'phephile. Siyabonga. Siyabonga, nisale kahle.